All right. Okay, ngiyabonga sithandwa sami. Angibulisanga njalo. Auntie, you just lovered me today. You know, auntie. Ngoba nabaleli bangidlova ngalo. Ngilalela ama-voice notes kodwa ngilalela inyawo ngala abayivali redoda. Yes. Hospital. Basuke befuna ukusizwa sikhuluma kwi-background. Manje bese sewulalele yena ke manje senenkinga akusazwakali kahle. Yes, kodwa mhlambe sizohlaziya ukuthi bebethini Mam Lady D. Siyababingelela abalaleli bonke emakhaya, izithanda zikaJabulu Jule, si live ku Facebook, ukhozi live ku YouTube ka Dr. Nomcebo Mthembu, sikhona futhi na ku TikTok. All right, Mam Lady D, umama lo uqala ngiyabonga ukuthi ubebuzile ingane zakhe zabafana, okay? And lento ayibuzayo into mhlambe singayinaki sonke esinengane kodwa into eyenzakalayo, okay? So kodwa ngiyafisa ukuchaza ukuthi mhlambe ezumzali mhlambe ngoqala nje siyabonga ukuthi notice ukuthi ingane zakhe ziphila kanjani ngoba konke lokho kubalekile ukuthi umama okhona okwazi ukuthi notice ukuthi kwenzakalani empilweni yengane zakhe, okay? Now abafana uma bechama Mam Lady D bayawenza umsindo, okay? Kodwa loyo kusongawona umsindo obuhlungu esikhathi esiningi kusokumsindo wokukhuleka ukuthi njengoba echama nomzimba uya relaxa, so zonke izinto ziya relaxa mase ugcina esenza umsindo wokuphumula nokukhuleka ukuthi naku seyachama. Omunye uthola ukuthi kade ubambile umchamo, ukuzweke nje nawe umdala nje uma kade ubambile umchamo uthi mofika lapho ube nethi uyabona ngathi khona ukukhuleka okukhona ngesikhathi ukuthi uyachama. All right? Kodwa ke kungenzeka kufanele akulalele khona lokhu isound ukuthi lo muntu uyakhuleka noma nje kwesinye isikhathi umntwana kuba ngathi akekho nalapho angathi ingqondo izihambele nje angathi uyabona uzoned out. Kodwa ezumzali kubalekile ukuthi unake ukuthi kungabi ukukhala okufana nokukhanula, yabona ngoba sukunobuhlungu ke lokho noma isound mishintsha yaphezulu like ya pitched yaphezulu isound, yabona lena yokuthi ibe phansi ngathi yokuphumula leyo. Kodwa if uzoza isound ephezulu like yabo khona khona yabona leyo uyazi kusuke inkinga leyo ngoba isho ukuthi kunobuhlungu enganeni. So into ezumzali kufanele uqapheke lapho is mhlambe lo mntwana uyambona ukuthi uchama njalo, mhlambe lo mntwana mhlambe umfana udlala netoto lakhe njalo or uhlala ezibambile la ngaphambili or umchamo uthi mechamile unuke kabi umchamo or umbona ukuthi uyazichamela even if mhlamba dedlala ubona sukune patch ebhlukweni ukuthi hawu wena awuzwa yini ukuthi umchamo suzichamelile. So konke lokho kuyisign ukuthi ngase kwenzeka ukuthi une infection ekhona. Kodwa ngoba bekhulume ngengane yabafana Mam Lady D, kokunye kuyenzeka ukuthi kumfana khulukazi laba abasenejwabu uthola ukuthi ijwabu lelo selifingqekile la gcine selivuvukala kwitoto yakhe umntwana, nako lokho kuzokwenza ukuthi umntwana ezwe ubuhlungu. So kubalekile ukuthi ezumama usuyambheka kumntwana ukuthi ijwabu lelo alihambanga lavuvukala kuba ngathi ibheluni yabo lihlehlele emuva kusho kuba ngathi ibheluni kuba ngathi itoto lakhe lithe kulunguza kancane and uthi mechama umchama uphumi kahle or kuba ngathi uyawukhanula or sometimes uthola ukuthi kwipipe leli lihamba umchamo mhlambe kune blockage ekhona phakathi lapho kumchamo uzothi uphuma uphume ngathi uyaspraya angathi imchame u2, okay? Lokho kusuke kusho ukuthi khona lo fika ushayise khona umchamo mase uphuma ngapha omunye uphume ngale, so kukhona ukublockeka okhona lapho ngaphakathi. Ibheluni kusuke kwenziwa angithi usuke nejwabu, okay? If ijwabu lelo lingakwazanga Mam Lady labambeka lavuvukala livele libambe umphambili wayo ingane mase liyavuvukala kuleyo ndawo lisakwazi ukunyakaza ke manje, okay? Then segcina siba nalelo bheluni ke lelo ke, okay? Also omunye umntwana uzokhanula kanti mhlawumbe unenkinga yokusongelana ngoba enganeni kakhulu uthi uma esongelana nomchama uphumi, uthi lapho ephuma khona kade songelene uthi la ephuma khona indle yokuthi usongelene then nomchamo uyaphuma. So kuzoba khona futhi ne sound ezoba lapho kodwa ihlukile leyo sound ngoba kuyisound yokukhanula kodwa futhi ihambisana nobuhlungu ngoba uthi uma sewuphuma udedi leyo kuqala, okay, uthola ukuthi kubuhlungu uyasikeka, so enye sound leyo. So as umzali kuhle ukuthi uyanaka kodwa nje wazi ukuthi kunalowo kuhlukana ukuthi yebo if ukuthi uyakhanula nje kodwa lokho ukuthi akunankinga kumnandi into ejwayelekile leyo ukuthi uyakhuleka ngesikhathi echama. Okay.